Manje sigcine indaba nje awuhlezi uthule nje. Basokhuluma ngomkhize. Bese sigcine ngcono ngithule. Wena apho uyithela man ayish. Yafana ngoba mkhulu wayilento engisho. So it's better ukuthi ngithule. Asithi shinga la kwi-Wi-Fi so connect. Ngayithola nje. Ayiyadonsa. Nawo ke lo ma message. Ukhuluma bafethu. Kona nale bhala ukuthi bafethu umhlaba u-round icabanga. Hayi kodwa ngeke le ngiyaphikiswa. Umhlaba u-flat. Umhlaba u-round ibhola ezini ibhola nangoba. Ibhola yabo. Kuyibhola ingakho ubona ngathi ilanga liyahamba. Phela ngabe siyawa lana ulwandle lachitheka mfethu yabo. Umhlaba u-round wena nje into emele uyazi ukuthi ilanga lihambi inyanga ayihambi. Inyanga iyahamba yona. Hayi ayihamba. Ayikho lento Abo scientists hayi umhlaba u-round. Umhlaba u-round. Yozibaleke nayo le Wi-Fi. Umhlaba u-round kusala nje umhlaba u-round. Nangoke. Ubaba mfethu ngithatha sithule mfethu yabona ke lento yakho. Hayi baba. Awu kusala u-round. Kodwa umhlaba uyajikeleza nje lona ilanga lihambi kusala. Hayi yabona ngathi ngizohamba manje. Umhlaba u-round. Yabona mfethu isocanga ngike lento yakho silwe. Sihlala ekunqulizeni. Sihlala wedwa kulelo kunquluzeni ngihlala wedwa. Mina ngihlala kumhlaba o-flat. Awukho flat umhlaba u-round. Manje ngiqameleni. Abone ngicamela. Ilento bengitshela yona ngithi mina angifuni ukuthi ngikhulume nabantu because bazongiphikisa into engaziyo iqiniso. Manje ungincamela. Yona bani ungincamela. Uhlana abafana banje hey. Hayi bamthatha bro. Ilento engihlezi ngisho. Konke engithandayo umhlaba u-round awukho nje. Yabona bafana. Tú, había de una la marico, no me vaya.